asekuphelile-ke kugcikeni uma uthole le mbabazela le wayifuya bese unekhaya noma unendawo lapho ungakwazi khona ukuyifuya khona. Iyasebenza-ke le mbabazela le, isebenza ngendlela ey'hlukahlukene zokuphilisa umuntu nokwenza imali empilweni yomuntu. Thola le mbabazela-ke ikakhulukazi nje esasengaka uyifuye bese emva kwalapho ubuya uthola nazo izileya ezakha amalungu. Those leli lungo leli khipha igazi lomuntu egcekeni ngamunye kuhlanganise nalesi zamalungo lezo, ubuye ufake la emlonyeni wale mbabazela. Uthi mase ufakile la emlonyeni wale mbabazela bese uyakhuluma ukuthi umuntu ongena laphathi kuleli gceke lami entshontshe noma ethakathe umntwana walakhaya, ngifuna le nkukhu lena mayikhala ikhala esiswini sakhe, mayichwana iphanda